Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkes. Lami igama ngimfeza ngithuthuka ngakhumalo bathila sibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu besizihlalisela ubhojozi ngisho unina nodadewabo izelamani zasesigodini sakwaGubhuza eMzumbe ezisola ngokubulala ugogo wazo uNkosazana Rose Mncibi nomalume wazo uMnumzane Sibonelo Mncibi abathole beqoshwe izandla ngoLwesithathu olwedlule. Unina wezelamani ongeke avezwe uBhoboke wathi besethuthile washiya umuzi wakhe ngoba ezisabesa okwenyoka lezi zelamani ngenxa yokuthi-ke bezihlala zimsabisa ngokumbulala. Owesifazane obekhuluma noHanda Mselu uye lapha abhace khona ngemuva kokuboshwa kwamadodana akhe. Uthe lesi sigameko simqhathe nomndeni wakhe ngendlela angakwazi ukuyichaza ngoba akazi ukuthi-ke uzokubhekelwa ubani umndeni. Iy'ngane zakhe lezi, lona omdala uneminyaka engu-24, omncane uneminyaka engu-20. Izingane zakhe lezi zibulala izihlobo zazo njengoba yena indodakazi yakwaMncibi naye-ke besashiyile emzini wakhe nezinye izingane zakwabo ngoba wabona bangaphephile. Akazi ukuthi konakale iphi ngenxa yokuthi ekuqaleni babahleli kahle, bebeze-ke bemphekele bekhuthele nasekhaya. Kwathi sebeqala ukushintsha udadewabo wamtshela ukuthi yena uyahamba ekhaya ngoba ubona ukuthi bayingozi. Kusho owesifazane. Uthe lona omdala ubehlala emtshela ukuthi-ke uzombulala, ubengenawo umazisi, besezame kaningi ukumshayela kodwa-ke kube ziyinkinga. Beqala lo mkhuba-ke ukuhlasela abantu, bashaya omunye umfana khona endabeni bawavulela amacala, bekhala behlala befuna amaphoyisa kodwa angabafici. Khona le akekhe asedolobheni ayomenzela umazisi, wathi ufuna ukumnika emaphoyiseni, wamtshela kwezikabhoko ukuthi uzombulala. Yila athatha khona isinqumo sokuhamba. Kuchaza umama uthe ngisho abazukulu bakhe bese kungabalubhadi esikoleni ngenxa yokubona bangaphephile kulabafana. Izingane bathi bazeka izikole basaba ukuba-ke bahlangana nazo bazobaqhuba balethe pho laba bahlala khona. Ushaka uye edolobheni kunzima, basaba ukuthi bazobabona. Bahlala ngokukhiya umuzi baphume ngoba baye ethoyilethi kuphela. Kuyimanje uza kuthiwa khona umgodi omkhulu ombiwe ekhaya lapho bahlala khona, abawazi ukuthi ungowani. Kungenzeka ukuthi-ke bekuzogqitshwa yena nezingane zakhe uma kwenzeka bebuya. Ngeke azi ukuthi yini ebenza bathathe isinqumo sokwenza abakwenzile. Kuchaza uma uthe akufisa manje ukuthi akhele umuzi omusha ngoba ngeke asakwazi ukubuyela emzini wakhe omdala ngenxa yokwesaba. Uveze ukuthi lapha ahlala khona manje yinjomo uxhaso angayithandisisi kahle ngoba besejwayele ukuhlala emzini omkhulu. Iphoyisa eligunyaziwe ukukhuluma nabezindaba liveze ukuthi umsola owaboshwa kuqala ngesonto uMnumzane Siphamandla Mncibi oneminyaka engu-21 ovelile enkantolo yase-Highflat ngecala lokubulala nokutshontsha izimpahla. Icala lakho lahlehlwa. Umswalo wesibili kulendelwe ukuthi avela namhlanje enkantolo kaPhungashwa ngamacala afanayo. Umngcwabo kulendelwe ukuthi ube ngempelasonto esibheke kuyona.